Today I want to speak about the divine presence of God. 2 Samuel chapter number 6 verse 1 to 15 to chapter 6 verse number 1. uDavide wabuya wabutha bonke abakhethiweyo bakwaIsrayeli izinkulungwane ezingama-30. Verse 2. Davide wahamba nabo bonke abantu ababenaye besuka eBhali Juda ukwenyusa khona umphongolo kaNkulunkulu obizwa ngegama, lona igama likaJehova Sebawuthi ohlala phezulu kwamakherubhi. Verse 3. Bawuhambisa umphongolo kaNkulunkulu ngengqukumbane entsha bewukhipha endlini kaAbinadaba eyayisegqumeni Uza no-Ahiyo amadodana kaAbinadaba bashayela leyo ngqukumbane entsha. Verse 4. Bayikhipha ke endlini kaAbinadaba eyayisegqumeni kanye nomphongolo u-Ahiyo wahamba phambi komphongolo. Verse 5. uDavide kanye nendlu yonke ka-Israyeli bathokoza ebusweni bukaJehova benezinto zonke zokubetha zomsaypresu namahabhu nezigubhu nobuxhaka namasimbali. Verse 6. Ekufikeni kwabo esibuyeni sikaNakoni Uza wayelula isandla emphongolweni kaNkulunkulu wawubamba ngokuba izinkabi zashelela. Verse 7. yeah. Intukuthelo kaJehova yamvuthela Uza, uNkulunkulu wamshaya lapho ngenxa yesiphosiso sakhe, wafela khona ngasemphungulweni kaNkulunkulu. Verse 8. uDavide wadabuka ngokuba uJehova emhlasele Uza, wayibiza leyo ndawo ngokuthi iPeresi Uza kuze kube namuhla. uDavide wamesaba uJehova ngalolu suku wathi, umphongolo kaJehova uyakuza kanjani kimi na? Verse 10. Ngalokho uDavide akavumanga ukuletha umphongolo kaJehova kuye emzini kaDavide, kepha wawubuyisela eceleni endlini kaObed-Edom eGithi. Verse 11. Umphongolo kaJehova wahlala endlini kaObed-Edom umGithi izinyanga ezintathu. My God, kwenzakalani? uJehova wambusisa uObed-Edom nendlu yakhe yonke. Verse 12. Watshelwa inkosi uDavide ukuthi uJehova ubusisile indlu kaObed-Edom nakho konke kwakhe ngenxa yomphongolo kaNkulunkulu. uDavide wahamba wenyusa umphongolo kaNkulunkulu endlini kaObed-Edom wawuyisa emzini kaDavide ngokujabula. Verse 13. Kwakuthi ababethwele umphongolo kaJehova sebehambile izinyathelo eziyisithupha, wahlaba izinkabi nethole elikhulushaliselweyo. uDavide, verse 14, uDavide wasina phambi kukaJehova ngamandla akhe onke. uDavide wayibhince ingubo yamahlombe yelineni. Verse 15. yeah. Kanjalo uDavide nayo yonke indlu kaIsrayeli benyusa umphongolo kaJehova ngokukhamuluka nangokukhala kwecilongo. Now, where we have read iBhayibheli ke likhuluma ngomphongolo that was returning back to ngizothi David. Ifuke sifunda kahle. In fact, let me just first put things into perspective. uNkulunkulu wakhuluma noMose ke eSinai wathi ngakhele iTabernacle. Leli tabernacle ngifuna libe identical to the heavenly tabernacle. Wonke ama measurement
ne-fabric ezosetshenziswa nama-instrument nendlela kufanele lakhiwe ngayo. In fact uMose azange afunde noma afundiswe noma uNkulunkulu amfundise ukuthi uzolakha kanjani. Amen. Because it was impossible ukuthi uMose akufunde lokho. So uMose wal download. Wayinga azanga bhale phansi, ayikho into ethi wabhala phansi uNkulunkulu mayimtshela yonke le information, but wayazi from A to Z. Nokuthi fanele lime kanjani, nokuthi fanele libe nani, nokuthi fanele yakhiwe ngani, nokuthi fanele yonke into ehlangene neTabernacle uMose wayi-download. Now we know na ukuthi iTabernacle uNkulunkulu ke wayefisa kwakuyisifiso sakhe ukuthi abe phakathi kwabantwana bakhe, but wayazi ukuthi inkinga ngabantwana bakhe they are stiff neck. Amamazwi abezwa banamakhanda aqinile, bajabula isikhashana bamthuphi. Mase ngingasahambi bafana nathi, izinto mayingasahambi ngendlela esifisa ngazo siyaqala sicomplain sithi kwakungcono eGibhithe. Amen. Now uNkulunkulu ke ubakhiphe eGibhithe ubanikele esandleni sika Mose. Lithi iBhayibheli ke babhabhadiselwa efwini kuMose. Nezwa bazalwane. So uMose was a god to them. Amen. Amen. Right. Now God wanted to be with his people so badly, but inkinga abantu bakhe banesono and abezwa. Uzathi umufunda uExodus 33 uzofunda nje leyo chapter uthi Mose angeke ngikwazi ukuhamba nalabantu. Kodwa mengihamba nalabantu ngizobabulala. Ngeke ngimele indaba yabo. Usethi uMose khumbula ukuthi lesizwe sakho uthi umuthi ungangisusi la uma ungahambi nami. Uthi number 1 ungitshelanga ukuthi ngizohamba noba. Kodwa uthi uyangazi ngegama. Uthi ke uma ngifumene umusa kuwe hamba nami. Uthi ke ufumene umusa kimi ngizohamba nawe. Uthi ke akasho ukuthi ngizohamba nawe, uthi inkazimulo yami izohamba nawe. Mufunda verse 16 uthi my presence will go with you. Masethi ke and I will give you rest. Yeah. Presence uNkulunkulu buka uNkulunkulu ebuNkulunkulini bakhe. Ngobe ngithi presence ubuNkulunkulu buka uNkulunkulu ebuNkulunkulini bakhe. Uma ufuna ukuthinta uNkulunkulu ubukho bakhe. Shiya amandla ubukho. Ngoba mase kukhona ubukho bakhe konke kunye kukhona. Presence. Ushuthi umufuna ukuphumula nje check ipresence. Ipresence ihamba neability kaThixo. Uyayeka ukudependela kwiability yakho. Udependela kwiability kaThixo kwipresence. Makukhona ubukho bukaThixo uyayeka ukuzama. Uyaresta kodwa izinto zenzeke. Bayangizwa? Ufana nomuntu odrive automatic awulokhu ushintsha noma ufika entabeni ithi vuvu umbone lo munye ethi umbone lo munye ebalansisa wena uvela umbuke kancane nje uthi into edala loyo ipresence. Ningilalela uthi ngithina ngithi lalela nika. Now uNkulunkulu ke use creator isystem ukuze akwazi ukuba nalabantu abamahlongandlebe angababulali. Ngoba uyafisa uNkulunkulu wabo. Listen, noma ubheda uNkulunkulu wakho. Ngithi noma ubuthaka uNkulunkulu wakho. Nangizwa
Noma umphoxile izolo namhlanje lisakhona ithemba uthi uNkulunkulu hayi namhlanje uzokwenza kangcono. Ngobani? UNkulunkulu. Uthi ke ngaloso ikhathi uthi ngiyaba uNkulunkulu kubo. Bona bayaba abantu bami. Yizo lozo ikhathi manje. Ningilalela ngithi. Now, usethi ke kuMose akakho iTabernacle. Now, I don't want to bore you with the details of the tabernacle, but I feel this is important. iTabernacle ke walakha according to the heavenly pattern. Wase ke uma ungena kwiTabernacle kukhona an altar of sacrifice. La kushiswa khona imhlatshelo. Niyangizwa? Uma usuka lapho ama priest they collect the blood of umhlatshelo lapho. Uma uqhubeka between itende noma ungeneni kwe holy place kukhona ibeseni wokuwasha. Uwasha ini izandla, aba priest bawasha izandla nenyawo before bangene bayokwenza inkonzo in the holy place. Now nabengena ke kwi holy place mebevula nje ikhethini bahlangabezana ne table of showbread enezikwe eziwu-12 bahlangana nemanora ikhandlela elina-7 candlesticks elikhanyayo. That's the only light ekwi holy place. And then kube khona the golden altar of incense. Ningilalele? Yeah. Awuvumelekile ukuya kwi holy place. Nangizwa? Number 1, ungadlulanga kwi altar of sacrifice. Uma ufunda uRomans chapter number 12 uthi uNkulunkulu we must offer our bodies as a living sacrifice. Nangizwa? Yeah. Lithi ke uwo ke iworship evumelekile noma ayithokozelayo mesizinikela thina. A living sacrifice. I-sacrifice ayikho nkulu njenge living sacrifice. Because yonke imvu eyayiofarishwa, number 1, it was against their will. Number 2, yayifile. It is only you ozisa willfully. Number 2 futhi uzisa uyaphila. Because le sacrifice fanele iphile njengo Isaac. Now, uqala lapho and uma uqhubeka lapho njengoba kukhona ibhesini, i-purity is not compromised. You must wash your feet and wash your hands. Fanele ube ngcwele. Ngisakhuluma ngawe mina, angakhulumi nge-soulish part because this is you. Kuko konke presence into eyifunayo ifuna i-sacrifice yokufa. If you want to carry the divine presence of God, you must be totally set apart from the rest, from the world. Fanele umuntu oqala okufanele uhlukane naye uma ufuna ipresence kaThixo. Asithini umuntu oqala okufanele ngihlukane naye ukuze ngithole ipresence kaThixo. Yimi. Hlukana nawe. Before nje uhlukane nabangani, qala uhlukane. Uzorealize uma usuhlukane nawe ukuthi labangani abasafani nalo ohlukane naye. In fact bafana nalo ohlukane nabo abafani nawe. Now nebethi usushintshile, baqinisile ngoba usuhlukene nalo ofana nabo. Usuphumile kuye, usufana nalo owakudala, awusafani nalo odalwe nabo. Ay angazi noma niyayizwa I don't know whether igrammar yezulu iyavuma yini. So number 2 nakuma usuhlukane nawe. Number 2 into ofanele uhlukane nayo ke fanele uhlukane ke ne crew. Nesixuku ke manje. Ungaqala uhlukane nesixuku ungahlukani nawe ngoba abanye abaningi baqale ngesixuku bacabanga ukuthi sebefikile babanjwe uself manje nasemabandleni kuziwa ngabo ngoba baphumile bona ezweni kodwa izwe lehamba nabo ngoba baphumile esixukwini kodwa isixuku esiyibo asisukile kubo. So that is why it's safer ukuphuma kuwe qala
Kubalula ukuphuma esixukwini ngoba into ebucayi oyenzile ukuphuma kuwe. Kunzima ukuphuma kuwe, kulula ukuphuma ebantwini, kodwa kunzima ukuphuma kuwe. That is why kuJesu mayesho ukuthi ofuna ukungilandela akasho ukuthi phuma esixukwini, uthi no, zinqameni, phuma kuwe. Uthabatha isiphambano sakho ungilandela, ngoba angilandele umuntu ongaphumile kuye. Ngilalela ngathi. Yeah, presence. John Makhelwane, presence. Ningilalele. Now umungena ke kwingcwele ngcwele, izinto eziwu3 that must be there before ufike kuThixo. Fanele kube khona izwi. That's the table of showbread. Fanele kube khona the Spirit of God, the 7 spirits of God. Esikhanyisela izwi. If unezwi kodwa ungekho uNkulunkulu, uzoba legalistic. Uzohamba ujudge and ukondemn abantu. Uzohamba uquote amavesi angaphili. Uzohamba ushaya abantu without love, kanti we must correct in love. Uyabaza abantu abanamavesi amakhulu kodwa ababasizi. Badla nawo isono kodwa bayawazi. Yeah, ilabo bantu kokusho ukuthi bane table of showbread but they don't have the menorah. Cause la awukwazi ukudla lesinkwa, cause the only form of light la is the 7 candlestick. Iyona ekhanyisayo in the tabernacle. Kusho ukuthi iyakhanyisa yonke into la. Umoya kaNkulunkulu okutshelayo ukuthi mulifunda iBhayibheli na lufunde kanje. Awukwazi ukudla isinkwa lingakhanyisiwe. Uzodla nezintuthane. Ukhona umuntu odle uzokuthiwa kudlelwe eminyameni. So awukwazi ukufunda izwi lingakhanyisiwe. So lalelani. And then imkhuleko yakho ke eyendaweni yengcwele ngcwele fanele idlule yonke le ndawo ukuze yamkeleke. And that's the golden altar of incense. And lento imishunqiswa ingena phezulu kwiHoly of Holies ingene naphansi iya kwiHoly of Holies. KwiHoly of Holies kumnyama kukhanyisa inkazimulo. Uma ufika lapha kwiHoly of Holies iyodwa into ekhona lapha. iArk. Khona umphongolo la. Because ila kuhlala khona uNkulunkulu. EbuNkulunkulweni bakhe. Khona iMercy City laphana embozi iArk. Mase kuba khona 2 cherubs that are covering the glory of God. Niyangizwa bazalwane? Lithi abheke phansi kanje amaphika ayathintana. Kodwa la, that's where I will meet you. In between the cherubims upon the Mercy City. That is where sohlangana khona. You know why sihlanganwa lapho? Because lapho ipriest imingena kanye ngonyaka ingena ithulula igazi labangcwele kwiMercy City. Ukuthi noma izolo senzimo kodwa ngizoyihlanza sibe mhlophe. And lezi ingilosi zibheke phansi zibheke igazi. Angikho ke lapho ngikhuluma ngalomphongolo ke lo omela inkazimulo. Now lasifunde khona ke sesiyathola ukuthi uDavid uyawubuyisa because uSaul wayengenandaba nawo. So wesixoxele ngila. Now uma ufunda u1 Samuel chapter number 4 to 6 uyathola lapho ukuthi in fact u3 uyathola lapho ukuthi amadodana kaEli enza imkhuba ethempelini. Lithi iBhayibheli ke uEli wahluleka ukwakhuza. uNkulunkulu wasevusa imfana omncane kuSamuel ukuthi azokhuza. Oh Jesus. Manje nomfana lo uNkulunkulu sengiyaprofeta. uNkulunkulu lo mfana lo akakayizwa kahle ivoice. Uthi wedludla.
ayeke athi yebo mfundisi athi ayangikubiza abuyele ayola udludlulele ulele kwi presence ulele lapho kwi presence iphinde isho le ungafuni ngiyakumuza ungekho kwi presence ngeke umuza kulungile ube ungamuza ukuthi uye kodwa kwi presence uzogcina libhulelekile ivoice lakhe iphimbo lakhe bayangizwa thini lithi iBhayibheli kathathu kwaze kwaba kathathu wathi uEli next time umtshela uthi khuluma Nkosi ncike yakhe ilalele wasemtshela ukuthi inazoyenza endlini kaEli uma ufunda ku verse 4 uyathola ukuthi lapho chapter 4 uyathola ukuthi lapho baye empini bahlulwa kodwa ayanilethi presence sizolwelwe yiyo manje sesihlulekile ngamandla ethu lethani presence bayayazi ayi Nkosi uJesu bayayazi mncuba ipresence ukuthi la sesihluleke khona ngama strength ethu aske sithathe umphongolo size nawo ipresence iprotocol ihamba phambili ihamba ngemove ikuzungezile ubukho bukaThixo what can men do to me ipresence kaThixo i-defense mechanism awudingi ukuyi-applyela i-force ehamba nawe ilinde ningilalela ifana nephoyisa elihlezi lihamba nesibhamu lingaxabene namuntu kodwa i-ammunition ihlezi ikhona akufanele kucommit crime before liyolanda isibhamu e-charge office no lihamba naso lingena naso kaSpa liyothenga kodwa lifaka isibhamu kusho ukuthi mokufika isigebengu simfica vele kwimood uready akekho reactive proactive so ipresence ke awudingi ukuthi fire vele kotoroboko ya mala shataphalia lithi iBhayibheli bawuthatha umphongolo baya nawo kwicamp emva kalokho kwahloma kwazamazama umhlaba lithi amaFilisti abuza ukuthi kwenzakalani ngoba siyanqoba kaIsrayeli ukuhloma why are they cheering lithi iBhayibheli kwasho yedwa wathi no sebelethe uNkulunkulu wami kwathi sokukhona umphongolo sokukhona ipresence lithi iBhayibheli base beqala betatazela ukuthi sizokwenza njani ngoba manje siyamazi lo uNkulunkulu ukuthi wenzani kuma Egyptians siyamazi ukuthi wadabula ulwandle olubovu athi adlula ama Egyptians uFaro bambhosa namahasha akhe siyawazi ama plagues awu10 awenze Egypt sizomthina uNkulunkulu wakaIsrayeli manje uthi omunye wathi ayiqinana isibindi ngathi wayazi ukuthi bonile waqinana isibindi sizonqoba lithi iBhayibheli bahamba bayolwa futhi lithi uNkulunkulu akabalwelanga banqoba bawuthatha umphongolo listen bazalwane what is interesting is that umphongolo wawuphathwa amapriest phela kwakune order ophathwa ngayo ningilalele kwakufanele kube iLeviticus priesthood that is permitted ukuphatha the glory of God but amaFilisti awuphatha engena order uyabona ukuthi uNkulunkulu mayingasasifuni isona uncamela ukubanjwa abantu abangambambi as long as ezosuka eduze kwalabantu nayizwe leyo nto bazalwane uza wazama ukusave wafa kodwa amaFilisti awafanga what as long as ngingekho kule handle now the biggest mistake abayenza ke bayomfaka endlini kaBhala endlini kaDagoni bamfaka ethempelini laDagoni bafaka uNkulunkulu bafaka uJehova bamfaka ethempelini noDagoni bamfaka eringini imncube that was a cage fight kwakufanele kuphuma yedwa efile bathi qhude zindala zombili bamfaka lapho bamvalela lithi iBhayibheli mebefika ngakusasa bamfica ugobile uthe lithi akathintwa ngomuntu kodwa ugobile bathi hayi mhlawumbe umoya I'm paraphrasing bathi hayi mhlawumbe ushibilekile wawa because manje uyaworshipa lapha uworship iark
worship presence. Lithi bamthatha futhi bambuyisela. Kwathiwa ayisenza iphutha. Mhlawumbe kukwenzeka iphutha bambuyisela endaweni yakhe. Lithi bathi bayafika ngakusasa. Hayi akasawanga manje. Lalela ikhanda likho nezandla zikho. Kwaqala kwashuba ukuthi hayi manje kwenzakalani manje. Lithi baba lokho isandla sikaNkulunkulu saba upon the Philistines. Lithi iBhayibheli baqala bamila amathumbu. Kwathiwa no. Asimsuse lo nkulunkulu wakhe. Hey bazalwane, ipresence. Kwathiwa simuse Akron. Bahamba naye bamtantisa. Kwathiwa zama ukuthiwa la bafika khona kwakukhalisa maye. Kuthiwa msuse lo nkulunkulu wakaIsrayeli. Othi ngihlabele kancane, kulo mphongolo kwakukhona into ekhona phakathi. Number 1, kwakukhona ama tablets awu2 amele umthetho. The 10 covenants. Number 2, phakathi kulo mphongolo lo one presence kwakukhona imana. Number 3, kulo mphongolo lo kwakukhona induku kaAaron. Kushuthi ngamamazwi la kulo mphongolo lo kukhona unlimited provision. Ukuthi noma uhamba phi I will provide for you. Noma ungatshalanga kuzomila udle. Now the Bible says ke iArk ke yantshontsho. Imisitshontshiwe kwacaca ukuthi manje amaPhilistine manje aseyabuka ukuthi asamseni le Ark. Kwathiwa anikwazi kuyihambisa kanjalo. Ayihambe ne peace offering. Now le peace offering ke kwathiwa ke akwenziwa ama plague, ama rats, gundwane amagolide namathumba, amagolide namagundwane. Now kwase kwathathwa inkomo ezimbili ezisanda kuba namathole. Kwase kwafakwa ikhathi. Kwathiwa ke sizobona ke if boku singene kulezi inkinga ngenxa kaNkulunkulu kaIsrayeli. Lezi inkomo zizoya in the lands of the Israelites. Amama zizoya eBheshemeshe. If bokuyilak zizobuyela ematholeni. Lithi to their surprise azibhekanga muva. Zaqonda straight eBheshemeshe. Zithwele umphongolo. Lithi abantwana baseBheshemeshe bathi bephakamisa amehlo bawubona umphongolo. Lithi badumisa uNkulunkulu. Now lithi iBhayibheli ke umphongolo ke wahlala endlini ka Aminadab. Abinadab for 20 years. Umphongolo uhleli. Ipresence ihleli lapha. Until uDavid athi no man. Ngifuna ukwakhela inkosi yami indlu. Awubuye umphongolo manje. La sifunde khona ke bazalwane ngiyaphuthuma. Lithi ke wasethume wathatha 30 soldiers army bahamba ulanda umphongolo. Lithi mebe ulanda umphongolo bahadumisa. Kanti inkomo izuthi. Kucaca ukuthi ngathi uyawa. Lithi uza wathi awusave. uNkulunkulu akadinga ukulekelelwa. Angimazi lo uNkulunkulu wakho sizoyisizayo. Lo uNkulunkulu wakho lekelelwayo. Ngisho lo uNkulunkulu wakho buya kuthathwe something, kulunywe something, kufakwe something. Lo wakho kodwa uthi Jesus is Lord. Kodwa lo uNkulunkulu wakho ubuye ahamba yobonga ayohlabela abadala. Manje ke omdala kunensuku. Umuphi omdala kunomdala? Sengisho ukuthi abadala nomdala. Umuphi omdala abadala nomdala? So ibuye sikhulume ngelinye ilanga. Now the point ngiyithanda le. Hey yazi kumnandi niyafunda ne? Now the Bible says again uza wafaka ngenxa ukuthi ufuna ukuthinta umphongolo, ubamba umphongolo engafanele. Lithi ke uDavid wamsaba uNkulunkulu sokufuuza. Athi ubani kodwa ongasondela kuJehova nomi kanjani? Njengoba thina senza nomi kanjani nje. Lithi wathi ngeke nguthathe nguse eJerusalem lo mphongolo lo. Ngiyawusaba. Lithi uObed Edom
who was also in the tribe yakaLevi wawuthatha wawusendlini yakhe. Lithi for 3 months uNkulunkulu wayemblessa. Angazi mhlawumbe kwangashado. Mhlawumbe base beguga bese ekhaya mhlawumbe. Angazi. Mhlawumbe ingane zaseyigugela ekhaya. Kwafika umphongolo. Mhlawumbe kwangasetshenzwa futhi. Mhlawumbe ikati lalala eziko. Noma bezama ngaphumeleli lutho. Lithi kodwa kwafika umphongolo endlini kaObed-Edom. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambusisa yena kanye nendlu yakhe. Kusho ukuthi uma ayinekati noma wayenomdlwane wawuyisibutubutu. Yonke into ebiza yena ngenxa yepresence, ngenxa yomphongolo. Ebazalwane, lithi iBhayibheli kwazwakala kuDavid. Ngoba uDavid wazi ukuthi hayi uNkulunkulu semhambele uObed-Edom ngenxa ukuthi uyomphongolo. Wathi hayi awuze ngala umphongolo. Ulandeni. Khona umuntu ozobusiseka ngeinkosi la ngikhona. Lithi iBhayibheli bawulanda umphongolo. Bahamba nawo. Khonto engifuna siyenzeke namhlanje mase siqeda ukudla isidlo. Lithi uDavid wayesedansa. Wenze njani? Lithi uDavid wasedansa. Bazalwane, namhlanje ngifuna sidanse phambi kweinkinga zethu. Ningilalela uthi ngithini? Ngifuna udanse phambi kwalenkinga ekugqolozela emehlweni. You know why? And I have good news for you. Nafuna ngintshela? Are you serious? Nafuna ngintshela good news? I-good news ithi i-ark ayisekho physically isikuwe. I-good news ithi awusekho umphongolo obanjwayo. Uwe ipresence manje. I-good news ithi ayisekho itabernacle ebonwayo. Uwe itabernacle manje. Kusho ukuthi uwe okufanele uoffarishe umzimba wakho as a sacrifice. Mase uwasha izandla uphila ubungcwele. Mase ufundiswe. Mase uzwana nomoya engcwele. Mase uyathandaza in spirit and in truth. Mufika kwingcwele ngcwele there's unlimited supply. Ngoba usufike kwi-ark. Ngibona imphongolo nje njengoba ngeniqolozele. Ngithi ngibheka imphongolo. Mengase manje ngenze i-postmortem noma ngidabule manje ngavele ngifike i-ark. Abangizwa ngithi. Ngithi mangase ngikuvule ngisuka esifubeni ngehle nawe ayanda ngehle nawe. Mase ngiyakuvula. Ngizodlula emathumbini, ngidlule kumaphapho, ngidlule kuyo yonke into erepresenta wena mase ngifika kumphongolo. Uthi kwenziwa yini uhlushwa kangaka? Anibona ukuthi niyahlushwa? Akuhlushwa nina. Uthi indaba kuthiwa mkhulu because khona kuwe. Khona inkazimule kuwe. Kusho ukuthi ubheda nayo. Ningilalela uthi ngithini? Ihamba nawe. Namhlanje ngoba usuyazi isizokusebenzela. Uzoyeka uyisebenzela. Yekelana ukusebenzela ivangeli ngeke ukwazi ukulisebenzela. Liyeke lisebenzele kuwe. There are 3 things that okufanele sizenze to maintain the presence. Nangizwa. Number 1, fellowship. Constantly. Sibe constant in fellowship with the Holy Spirit. Njalo. Use office, Holy Spirit.
Holy Spirit. Hey, othi ngimtshele if kotoro bukhoya. Imani ngimxoxele if you meditate ngoNkulunkulu njalo. Bengiza ngala izolo. Kusho ukuthi khona obe driver kabi egijima. Oh my God. Yo, listen. May driver kabi angidlule. Mengidlula mase engitshengisa imiddle finger. Uye njalo drive kabi. Angithi ubona uL. Mayocathi ngiyilena. Mase ebheke emuva futhi ipassenger, ama-passenger ngazi indaba ave nolaka. Passenger selilunguze kanje lingitshengisa imiddle finger. Yazi ngenze njani? Angazi le nto mina le nto le. Kavetana ngathi. Angazi number zalwana. Cause kumina kuthe vele kusho ukuthi sitshengisana iminwe. Akang no bengangithuki. Shuthi yena mayithe mina ngathi siyafana. Cause nami ithi shuthi bengathi kuyafana. Niyabona ukuthi thina siyiwarishayo. Cause umuntu bekutshengisa umunwe wakhe nawe umtshengisa. Manje ucasulwa yini wena mayitshengisa umunwe? Wena ithi. Nomuthi. Noma uvela uthi. Ningilalale? Avela bona ukuthi angithi akakuthuki. Ukuvezela umunwe. Vela uthi ke nawe angambona ukuthi yazi inhliziyo yami yathi uyacasuka. Uma ngicela ukuthi uyacasuka, wathi uyacasuka. Cause bazalwane awukwazi ukushaya umuntu ongaphiniseli ubusiseke. Kodwa leyo nto idalwa ukuthi ngila emotweni nje ngiyadumisa. Angikho ka flash. If mhlambe bengibhizi la ngidlala istage, mhlambe bengizothi hey nawe manje angifuni ukuphuma kwi presence. Yena ufuna ukungikhipha, usathana kuhleze langazelela ukunikhipha kwi presence. Ningavumi. Ngoba akakwazi ukukuthinta as long as kwi presence. Akasikwazi ukusondela. Funeka aqala athi ushilo yini uNkulunkulu. John McClellan, the presence. The presence. The presence. Now, number one, what we need to do to maintain the presence here to have that aura. Izolade ngiwasha imoto lapha. Ngeke ngiphinde ngiye lapha ngisomchile. Ngiwasha imoto lapha ecourt. Ngiwasha imoto lapha ecourt. Angazi bangakho abantu abafikile bezosikhulumisa. Ngimile nje. But ngiyazi ipresence. Kuvele kufika abantu nje. Awuyazi hey. Presence. Iumayibuthe. Iqoqo kuhle nokubi. Uwena ofanele udecide ukuthi oza wena hlala la. Ngoba awuthandwa wonke umuntu. Not every kiss is a kiss. Kuno kiss oyisign. Ukuthi ulo. Not every hug is a hug. Khona ihug othi ubuhug umuntu uthi man. Ipresence uthi ufika ba3 behleli uthi ninjani cha siyaphila uthi kade uthi uzohlala nabo ikutshela present uthi kade behleba ngawo uhamba. Ipresent ubona ukuthi I'm not welcome here bengashongo lutho bakujabulela ishi present ithi phike present ithi ikutshela futhi ithi ulo kade hleba ngawe uthi ambuka uthi presence. Ningilalela uthi ngithini basalwana? So namhlanje ke ngifuna ukunitshela ukuthi asicultivate. Number 1, fellowship. Very important, fellowship. Number 2, to cultivate a presence is total obedience.
to the Holy Spirit. Ungamphikisi. Ambothandaza. Let me tell you, presence. That is why abaningi benganayo futhi bengayazi. Because presence njoba ngisho ukuthi reward uyithola la. The time unje kunento egqokiswayo. Ayizwani nesixakaxaka. Ayizwani nomsindo. Presence. And the presence is sensitive ngale ndlela ukuthi no awulidingi iverse ukuthi ibhalwe eBhayibhelini lo. Presence ivele ithi thula manje. Presence ivele ithi xolisa ungonanga. Kone yena ithi xolisa. Presence ungaxabana nomuntu uhambe ikubuyisa usula ithi buyele emuva uhamba uxolisa. Reward presence ihlezi idila nawe ithi myekele kimi lo wena bheka mina ayikuvuni. Presence uthi back to sender ithi kanjani manje ithi mthandazele mkhulekele ithi mxolisele. Presence ithi ngiyamxolela engakaxolisi ikwenza ukuthi ngiyamxolela moya ngcole ngiyamxolela. Presence awunqena ukuthi udlula umuntu ungambingelelanga ikukhumbuze lapha ithi awubingelelanga uthi sorry sawubona. Hayi bo bazalwane. Presence is selfless. Ngisho mina uma ufuna ukucarry presence kaNkulunkulu. Presence yenza ukuthi uma ufika bebathathu kwi-interview room bavele bakuxoxise bangakubuza imibuzo. Unengane engakhe ave igagile. Hey mina nginezi u4. Wena unezingakhe? Banjani ukuhlupha? Uthi ayaba yazazi ingane. Yabo nje mina bambathande uthi nabathanda basithi ke we like you siyabonga we will call you. Bakufonele ngempela. Uthi manje is that it? So we like you. Bavumela nthi that's fine. Presence yenza abantu babe confused. Uyakhumbula ukuthi uFaro presence yafe yathi ngicela igolide yonke into yenu iletheni la. Lithi kwangathi ba under ispell bahambisa kwama Egyptian yonke ingcebo. Kwathi hamba nocela kumakhelwane yonke into. Kuthi uFaro wangathi wathi uFaro ngithandazeleni nami. Lithi iBhayibheli baphuma lithi aswabula ingqoko ndokaFaro. Kuthi hayibo ngibadedele kanjani? Presence yenza isitha sakho sikudlule. Noma thu inkabi bithunywe kuwe izokubulala. Presence ithi mifika ithi hey abantu abakuthandi yazi bokuthiwa ngizokubulala. Ngitshela ngepresence mncube. Presence mncube ithi sebeqedile ukubamba inkunzi benza yonke into abayifisa mase bethi ke lalela kusiza uzolithola lapha. Angifuni uhlalela isikhathi eside. But lalela ngoba manje akukho safe. Kusho laba kade kusho bona bathi umeni la nizoze nitholwa aba wrong kanti nitholwa aba right. Presence bathi bekubamba inkunzi kuthiwa kodwa siyazi sim card ibalekile thatheni. Ngathi babazi ukuthi bayothi befika la ngakusasa kuthiwa lento eniyithathile so replace. Presence imncuma udinga ukuyibika iyona show ukuthi akwenziwe something. Ngithi yakani ukucela abantu izinto ibani nepresence. Presence iyona efika ukuthi ikutshela yonke into ithi lo mzalwane yabo nje mhlawumbe le mali engiyinika lo mzalwane presence. Hayibo tshela makhelwane presence. Tshela makhelwane presence. Manje abantu abaningi bajaha amandla bakhohlwa presence aura. Uma ungena kuthi listen presence
listen sesothandaza ipresence listen ipresence kuthi kuhleliwe kanje kukhulunywe kushiya kumuntu le emuva kuthiwa imani sesinizwiwe semani mani kancane sikakaze uvala umhlangano wethabo uthini wena ngayo yonke lento ungashongo lutho kuthiwa asike sizwe uThabo uthini yena ngalesimo uThaba vela athi no mina ngithi akayekwe ngoba phela usedecide ukuyenza lona kuthiwa seqedile khona ifundiswa la khona yonke inhlobo udokotela la bethi no we can file a lawsuit singamusa enkantolo vela nje uThaba asho into athi noma singamusa enkantolo ngeke ibuye lento so mina bengithi so that we'll have peace asimiyeke and move on with life vele kuthiwe akushonga uThaba presence ayivalwe imeeting ungakazwakali bayangizwa ukuthi ngithini ipresence ngeke uhlale emsebenzini ku level eyodwa une presence ipresence iblue light ublue light ususa kwasani endleleni manje khona umuntu omphethe la ipresence ihamba ku fast lane ipresence ihamba ku fast lane usuka noma ngathi uhamba ngeFerrari maqhamu ublue light akuyona ivalue akuhlonishwa imoto kuhlonishwa ama light na umuhamba kuhlonishwa wena noma athiwa usebenzi kodwa kunama light kuno blue light uhamba na uthiwa kuhlehle kwasana okhorabaya ngisho ipresence mina ayisekho ebandleni presence ayikho that is why ke engeke abe khona amandla ngoba amandla ayi byproduct ye presence awukwazi ukwa separate from the presence lapho uthola isithwalo leso umuke wakhipha amandla kanti ama presence ayikho presence uzothola isithwalo ngoba into efanele ifike eqala ipresence base sithi ke konke ke kuzokwenzeka ke manje ngoba uNkulunkulu usekhona ingakho ke lithi iBhayibheli ke ingilosi mayisizama zamile iqhibi izama lithi lonke leqala noma isiphi isimo ba namhlanje simncenga uNkulunkulu asimarinate bayangizwa asishare overnight yabona inyama bayazo chef uhlanganisa ama ingredients ama spice uwahlanganisa mase inyama uyayimarinate mase uyibeka efridge overnight ngoba kwenzeka ukuthi lama spice apenetrate angene phakathi enyameni umusu yenza lapho isingatasty ngokufana akafani umuntu ofaka ispice manje wayosa nomuntu oyiyeke overnight sinabantu abasheshe baphuma in the presence abanye basemapulpit bashumayela kodwa basheshe baphuma in the secret place because ilawenziwa khona wenziwa lapho khorobokuya insuku zokugcina manje presence and iyakuvarisha iyahamba ibheke ukuthi ubani has paid the price. That is why funa ngabe usuka ekhaya usuka ne presence nomunye usuka ne presence nomunye usuka ne presence mase sihlangene phela kube yisi manje ngifuna iqalo yimi uNkulunkulu bazalwane ibandla kalenzelanga ukuthi libe njalo ubethi lo akeze nesikhulu sakhe nalo akeze nesakhe nalo akeze nesakhe nalo ke kahle mina into engiyimelela phambili iorder nje kodwa fanele nithi nihleli kanje kubuza ukuthi mani Nkosi yenza lokho ofisa ukwenza ngami ipresent awudinga ukurepent ipresent ikwenza isinqumo ongazicabanganga
ipresence ivele iveze iTV uthi uyazibona ubheda kanjani ivele iveze awudingi ukushunyayezwa ukuthi umuntu yena amabhluko yakuthi that's tertiary that does not mfaka kwi-presence. I wonder ukuba social media yikho ngabe labantu abathi uNkulunkulu usibonisa imimono basho kuphi. Sangisho labantu abane large following abanayo impact physical impact yabo ku social media. Kazi ngabe benze njani? I-presence ayinandaba ne-distance ifohla ka social media. Njengoba ngishumayela nje iyafohla i-presence ikubamba uhlele embhedeni uma kuthi uhlele kwisoka uzobona uthi awume kancane sibanibani awume kancane ethi kwenze njani awume kancane ngoba nje kunento esuka ingene isuka la yongena kwi-internet ingene yogunduza ingene phakathi endlebeni iyenhliziyweni masivele kwenzi ukuthi angihleli ngifunani la ufanele nendoda lolahleko lithi Bible but when it came to himself angishumayeli nje ukuthi nishayizana ngishumayela ukuthi you must come to yourself uzibuza ukuthi ngifunani la nasendlini kababa akunje kudliwa ngifunani la. Ama open air wamanje awana results sifike lapha sidanse sibanga umsindo akusindiswa umuntu abantu babuka thina sija ngathi labantu laba baba semakethe bedlala imqashiyo kugcwele kufakwe lapha befuna imali because when there's no presence. Listen, abantu bayayazi presence. Yabo mase siyazi presence siyoyeka ukulandela ama big names. Mase siyazi kahle presence. Listen, uma uyazi presence ungathi uyadlula lawo osuka ngakhona ufica umjondolo wakhiwe ngamaplango uthi uyadlula iglento ungadluli. Uthi uyafika abazalwane bawu7 nomfundisi wakhona akathembisi nomfundisi wakhona uyayidabukisela kodwa une presence bawu7 because ukugcwala kusho ukuthi uNkulunkulu lapho. Faka ikhanda uze ukuthi presence. Kodwa uNkulunkulu kunebandla alivusayo. Yabazalwane anizotshelwa nizokwazi. Mase kukhona uNkulunkulu awutshelwa because uyi realm of knowledge uyazi. Ingakho ke uma kuyi presence kuthiwa thula wazi. Because leya realm leya irem yolwazi wena okwakho keep quiet and know that I'm God. Presence ifana ne-aroma ifana nebray mulambile uzwe kamakhelwane uthi no man no kamakhelwane bayishisa lento abayishisa thothi nipheke ikabishi kodwa uzwe ukuthi hayi kamakhelwane no uzutshela ingane uthi anivalela amawindi niyayizwa lento engishoyo i-presence injalo i-presence ayigcini kuwe i-affect i-surrounding yakho yonke la uhamba khona inawe i-presence i-reward system uNkulunkulu osuke kupha yona for your sacrifice ukuthi mntanami wena ngalesikhathi abanye bedla wena uplate ulibhekise phansi ngalesikhathi abanye bejola wena uhamba nami ngalesikhathi abanye benza okubi wena uyigcinile athi ngizokubhansela ngobukho bami iyona into akubhansela ngayo uNkulunkulu mayefuna ukukubusisa akakunika izinto ukunika yena. Araboko zutaya nakashatala presence awikhulumeli makhazu yabo njengoba ngikhuluma nani ngiyayizwa awudingi uyichaza. In fact awubizi ne-altar call awusho nokuthi abantu abaphenduki
imikhona abantu beza bekhala balethwa yiyo. Kuthiwa ke mayikhona ke yona ipresence ike kuthiwa ke kukhona inkululeko aniyiceli ikhona. It's where the spirit of the Lord is, there is liberty. Sithi mokukhona umoya kaNkulunkulu kuleyo ndawo yonke into odinga ukukhululwa kuyo emzimbeni iyakukhulula, poverty iyakukhulula, financial stress yonke into erongo ngawo i-antibiotic iyachecka izifo zonke, icheck into engekho right kuwe ihambe yoyilungisa. Uthuke ungayithandazeli uthi ngiphile ngingathandazanga ingoba besekhona omdala wethu. Presence. Presence.